Asisayikhuluma indaba le moto bafowethu ngoba ibheke ithi nje iyahamba. Ilandele ezinye njengamanje ake ngizobona ubafuthu wenzani ngapha. Ngifuna ukuzobona ubafuthu wenzani kule. Nayo le angithi yabona ukuthi yala ekhaya le. Nazoka. Hawu hey lokhuza. Uhamba kanjani? Uyaphila kababa? Ngiyaphila. Undoda. Wenzani la? La ngisafaka ama injector la. Okay. Safuna uyibona le moto ukuthi yenza njani. Alright, bekuyini inkinga la? Inkinga bekuyukuthi bengenawo amandla. Oh yeah. Compression bekungathi ayihambi kahle la. Okay. So masiqeda ukufaka ama injectors. Bese siya check ukuthi senjani manje. Okay. So uzoyidumisa umqedwe? Mayiqeda kusalinde nje ukuthi kubuye ifeni yala. Okay. Kodwa ukuduma yona izoduma noma ingeke ifeni. Okay. Sayidumisa bese soqedela nje okunye kuzobe kusele. Okay. Yeah, kodwa ukuduma izoduma yona. Okay ke. Siyabonga. Kababa usungapha futhi? Ayish. Ziyakhala. Kuyahlupha kuba udokotela. Uhamba zonke indawo. Ayikhale bafuthu ayikhala. Abelungu balinde imoto zabo. Hey mfowethu. Izohamba nini le? Le weekend umele ihambe. Oh yeah. Iyahamba nje. Ayishuthi nosuku olulodwa ke ndothi. Hayi ke ziyakhala bafowethu. Ngicabanga ukuthi ke sesiyodibana impela phambili. Ngizonivezela abafowethu ukuthi isiyaduma na le moto. Maseduma bazoyibona balandelwa. Hayi ke. Bazoyibona. Nawo ziyakhala mfowethu ziyakhala. Sifaka ama injector manje. Yeah. Abeze nazo imoto sizoyikhanda la. Sikuphi la? La seZebacom. Oh iSebacom le. Yeah, iZebacom. Oh yeah. Ngase-clinic yaseZebacom. Ngonga ngase-clinic. Yeah, location nje yala. Address angiyazi kahle kodwa nje. Yeah. Mawungafaka nje iclinic. Okay. Yokufikisa endaweni ngila esikhona. Hayi ke inamba iyona lesi screening. Yeah, inamba iyona lesi screening. Uziyakhala kabela. Sithola lapho ke. Khona imoto engayikhandi? Sikhanda zonke imoto. Oh yeah. Zonke imoto. Nabantu konke. Nabantu. Yonke. Hayi ke ziyakhala bafowethu. Specialize kakhulu ngawo ama Land Rover. Ngama Land Rover namajago. Obviously enkavi yami le moto evazisaba amakhinika abaningi. Okay. That's why ungahamba yonke indawo akekho umakhinika uzomthola anama Land Rover so. Akekho. Or a Range Rover. Ngufakazi mina kabami. Okay. Ngufakazi mfowethu uyabona nje buka zingana buka. Ungahamba uliqedizwe buka ngapha. That's why izoyenza ngathi mawubona le moto ubona ngathi yileyana. Yeah, kanti sekwenye.